Ey'ngilosini. Sikhona, bangani bami? Wonke umuntu akadela ubesazorejista igama lakhe nelisiwe, ngoba kufanele la ikhaya namhlanje umuntu ephume phethe konke lo msebenzi ongaka kade wenza. Sikhona, bangani? Amen. Siyacoboshisa namhlanje, angithi? Amen. Angithi usuku lwethu lokugcina sihlangene kanje, fanele loya muntu abe semaphethelweni. Amen. Sizocoboshisa. Angazi-ke wena, njengoba kade sila ongezanga ukuthi uzobhalisa igama lakho ukuthi usenelisiwe namhlanje. Ingilozi yayibusiso kusukela kwaqalwa kwenziwa lo msebenzi ihleli la namhlanje. Amen. Izoholela noma ubani obefika la ekhaya wenza lo msebenzi wabanjeya. Sikhona esontweni? Hayi, kade sisabhalisa amagama ethu. Siyacela obaba besihole. Bangani bami, ngiyafikelwa nje usizi nenyembezi ngani ukuthi namhlanje khona odadewethu abanye abalelo thulini lomhlaba, abanye niqale nabo lo msebenzi, kodwa nizothi nithole isibusiso bona bobe sebekwelizayo. Sikhona abangani? Ayikho into ebuhlungu njengokuzwa umkhokheli esekufonele sethi, "Hey mkhokheli, khona ingane esihambile." Uma umzali, inyembezi uvele uyibona iphophoza, ucabange eyakhe yaluzala egcekeni. Ake sibakhumbule odadewethu bangani. Sinikelele odadewethu bonke abadlulile, abalele othulini lomhlaba. Sibacelela indlela ukuthi noma ngabe bebenayinkinga zini, kodwa ngalo msebenzi wentethelelo eniwuphiwe uNkulunkulu, sicela nabo lapha abakhona bakhanyisele. Asikhumbule odadewethu bangani. Ukuze mhla udlula la uyohlala nami esihlalweni sobukhosi. Sikhona bangani? Leyodwa into yenzayo oyenzela uShembe wele phansi. Uze ungayikhohlisi. Njengoba unikela kangaka uyawubona uShembe umnikelo wakhe. Kungenzeka nje ithi imindeni yakhe ithi Shembe sisafuna esebenze lo eqhubeke lokho enikelile thina sizinkulungwane esinamathele kuye. Le mnikelo asayenzile nje mhlampe kusaphunga uku-10 kusasele u-10 hhayi ngisho u-10 mhlampe kusele u-100,000. Ungagive up mngani uyezwa. Kodwa lapho okuyobuya khona ngeke uze ukhole ukuthi uwena. Uyoze usabe ngisho ukutshela oseceleni kwakho ukuthi uShembe ungenzela ukuthi uqale ushawe wuvalo. Engishiya nalo ukuthi uShembe akawadla amandlovu. Amen. Sicela ukubuyisela kubaba umfundisi sizoqhubeka emini bangani bami. Hayi kusetshenziwe kodwa sicela ukungasho ukuthi kwenzakaleni kodwa ngithi mina kusetshenziwe. Sicela ukubuyisela kubaba umfundisi asibusisele bese siyaphumula kancane. Emini ziyabulalana. Amen. Uwafa wafa.